Sisekhona mbukelo muhle webonani streaming khona la endaweni ke yasemlazi Sabelweni njengamanje sizokhuluma ke nobaba ke uDonyeka umfundisi wakhona lapha eningizimu baba uDonyeka asikubingelele sikwamukele la kubonani streaming namhlanje anifikanga njengoba uchaza nigalalekile mhlambe inhloso nqangi njengoba sokuthulile ukuthi kuzokwamukela umfundisi ubaba uHlabisa ngiyafisa sibhekele kulesi sigaba somfundisi amukela khona ibandla ukuchazela umuntu ongazi ukuthi ibaluleke ngani kangakanani yona le yokumukela ke ibandla umfundisi. Ngibingelele ababukeli bebonani streaming ngalolu suku lingayizivele kuthina lihlabahlosile siyajabula siyachachamba ngalolu suku lanamhlanje lapho khona ibandla kumbe sili ibandla lamaNazaretha simukela umfundisi ubaba umfundisi wethu uHlabisa weTheku namaphethelo engeveke weTheku namaphethelo kowaseningizimu sisuka ngomngeni sizoshaya eCape Town sizothi ungumfundisi siyamvuma ngoba simphiwe ezulwini inglozi yobufundisi noma inglozi yokugcotshwa usuke uyiphiwe uNkulunkulu nabakini ngakho uyidinga ukuthi ibongwe imukelwe ikhungwe namhlanje ke sizokhunga lenglozi esiphiwe uShembe ukuba uNkulunkulu asibusise sibe nomfundisi ongihlabisa ngokwasenyameni kodwa uma sikhuluma ngomfundisi sikhuluma ngesithunywa sasezulwini sikamoya esingabonwa sasezulwini esihola abantu ezwini lenkosi ngakho ke sizobonga leso sithunywa esinjalo sizoyihlanganisa naso kanjalo ke naye osenyameni uyabe nayo into eyumphefumulo abonga ngayo noma ahlangabeze isibusiso sokumukelwa ibandla okusho ukuthi ngesizulu esihle kuthiwa izandla ziyagezana uma ngixhawula naye uyaxhawula kuyaxhawulwana ngalosuku namhlanje yiko lo msebenzi ubaleke kakhulu. Baba uDonyeka asibheke lapha ubungozi uma ngabe ufika esigabeni enikuso la uza kwethu esibona khona ezoqhoyiswa ngokwenkolo uma kufika ngize ngihambe emhlabeni ngingayenzanga lenkonzo enkulu kangaka esihlangene ngayo ubungozi balokho bukangakanani. Lo umshado njengoba uchaza lapho khona ibandla limemukela naye elemukela ngakho uma udlulile emhlabeni usuke ibandla lingakumukele kusuke kunendawo lapho khona uzohamba uhambe ube nezinselelo ohambweni lakho lokuthi ngale ngaphesha kwethuna ezingilozini zasezulwini zakamoya usungayimukele nazo futhi zingakwemukela okusho ukuthi kuba icala elisalayo lokuthi kusale kwenziwa yiko sathatha isinqumo eningizimu esithi asisenze inkonzo nalabo sebadlule emhlabeni ngoba khona abadlule emhlabeni kungakaveli izibonakaliso zokuthi kufanele ibandla ulemukele nalo likwemukele ngakho ke kuyicala noma kuyinto engapheli edala ukuthi uma ingenziwe kuphinde kudlule ukuthini yenziwe leyo nto ngoba isuke iyinto esele ukuthi mayenziwe. Ngibingelele kubabukeli nabathandi bebonani streaming ngibonge Mageba mawukhuluma ngobaba umfundisi uHlabisa ngiyakhumbula ngelinye ilanga efika la esewumshumayeli ehamba ngemicrobus ebuvu elayisha uma wakhe nomndeni wakhe wonke esuka nawo kaHlabisa ekhaya ezowukhombisa ukuthi umshumayeli kweliphi ithempeli uphethe bapha abantu isikhathi ke leso esidala kakhulu kodwa ngiyasikhumbula ngoba sase sikhona lapha ekhaya eSabelweni ngiyakhumbula ukuthi ngalolo suku kwakukhona umama umkhokheli uMashezi abadala ke bazomazi kakhulu ebandleni lamaNazaretha ngalolo suku umfundisi wafike ehamba nomama wakhe omzalayo wafike wathi ma namhlanje ngizokukhombisa ukuthi njengoba ngumshumayeli weliphi ithempeli nabapha abantu engibaphethe engithunywe uShembe kuba ngibaluse manje indaba kamfundisi ke sisuka nayo kude ngoba njengoba silapha eSabelweni sihamba nomshumayeli wesihlanu thina silapha eSabelweni ngiyakhumbula ukuthi kwakukhona ubaba umncwabe umfundisi namhlanje wayomshumayeli lapha ekhaya le muzi uvulwa ungekho la ngoba lo muzi njengobula usendaweni yesibili sake sasonta ngalemva kwendla amathikithi lapha ithempeli abantu ababephuma beyoguqa khona lingakabi khona ithempeli kusayisiguqo
kwaba ubaba uMncwabe wokuqala, kwaba ubaba umfundisi uHlabisa, kwaba ubiyela, kwaba ubaba uNzimande njengoba namhlanje kuwumshumayeli uMnguni ophethe lapha ekhaya. Ingakho sithe noma izinto ziningi zikhona kodwa uma kukhulunywa ngendaba yalapha esabelweni ngoba siyayazi umuzi wakithi esiwaziyo ilapha esiphethwe khona masilapha eThekwini. Silithokozele kakhulu usuku olukhona lika baba umfundisi oluqalayo namhlanje kuze kube kusasa. Sikuthokozela kakhulu ukuthi ibandla lamaNazaretha usuku nosuku liyakhula, izinto ezinhle esizibonayo zenzeka, ziyasifundisa ukuthi inkosi yamaNazaretha ekhona uNyazi lezulu uyena impela umnikazi nomqali waleli bandla. Njengoba manje izinto ezishintshe eziqala phansi, siyabuka nalapha emcimbini esihambayo yobaba mebe imicimbi yokwamukelwa na yonke imicimbi ukuthi izinto zinhle kakhulu, ibandla liyakhula liyathuthuka. Siyakuthokozela kakhulu lokho, kodwa futhi ngiyafisa ukusho ukuthi umsebenzi wenu Magebe niwenzayo ukusabalalisa izinto ezinhle ngoShembe kuyisibusiso esikhulu lokho. Ngiyanifisela uNkulunkulu omuhle wasebuhleni ukuthi umsebenzi wenu awukhulise, ngoba ngisho abantu abangakholwa abanjani bayawubona umsebenzi wenu. Engikuthanda kakhulu niyayihluza izinto enivezela abantu, ngoba kukhona izinto zakithi, kukhona izinto efuna ayibonwe abantu, kodwa niyakuqikelela kakhulu ukuthi umhlaba wonke awubona izinto ezinhle ngebandla lethu. Ngiyabonga kakhulu. Njengoba sibuthise khona la sisibe nayo futhi ke inhlanhla buti kafishane sikhona la esibona esabelweni. Kusho ukuthini kini njengoba sifika kulesi sigaba la sibona khona baba uHlabisa emukela ibandla? Siyazi ke nizinsizwa zala esabelweni, singakhuluma okuningi kodwa kafishane ake singene kuleka baba uHlabisa. Mhlambe ke ukubonga nje mfowethu kuyisibusiso nenhlanhla enkulu sifikelwe lesi sikhathi umfundisi la emukela khona amabandla namabandla emukela yena. Efika la ekhaya waba umshumayeli, kwafika umshumayeli uMncwabe lo semfundisi namhlanje. Emva kwamfundisi uMncwabe kwawuyena uHlabisa lo semfundisi, wafika kwaba umshumayeli. Emvani kwamfundisi uHlabisa kwaba ubiyela engeke nginabeke kakhulu ngayo, uyalazi udaba. Emva kwakhe kwawubaba uNzimande, emva kwababa uNzimande kwawumnguni lokhona umshumayeli okhona namhlanje la esabelweni oka5. Kusho ukuthi ke suumuzi ke onesibusiso kakhulu, njengoba wazi kwakwanyathela nothingo lamakhosazana la ekhaya, kwaba isibusiso kakhulu. Siyabonga ke nje ukuthi nathi lusifice lolu suku, ukuthi nathi sisaphila uNkulunkulu esigcinile. Siyajabula kakhulu ukuthi lolu suku lufikile, naye umfundisi ekade ayilifisa, kuyinhlanhla enkulu. Siyabonga ukathi ke mencokola athi mina njoba nguhlalo kazwelonke ngiphethe abafundisi abawu90 eshe incokola, kodwa nothando nje analo. Siyabonga kakhulu nokuthi kuze kufike lolu suku libe impumelelo kakhulu. Siyabonga. Asigoqe sisho ukuthi ke bekukuhle kumnandi sila esabelweni. Mina ke ngumntwana ukandakanda ongahlehla umfulo ngashi ogobhoza ubusuku nemini, ngibika ngisezindabeni zokusakaza kuyibonani streaming eMlazi.